Listen, ngiyehlisa le ndaba engizoyiqala ngoba angifuni ukudinwa. Kunaloko ngifuna ukusmile because ayikho into engathi ngifuna ukuyihleka because ayikho into ehlekisayo. Ngiphuma esibhedlela namhlanje mhla ka-29 12 2025. Isikhathi 5. Isikhathi so 5. Ngiphuma esibhedlela uyobheka ubhuti wami. Ubhuti wami ngene mhla ka-26 esibhedlela. Indaba akazangena esibhedlela, yo guys nizosibulala. Mantombazane nizoqeda ngathi nizosibulala. Ngicanye ukuthakatha ngizoyixoxa into le, angizofaka igama lamuntu ngoba isifaka imindeni kakhulu. Angizofaka igama lamuntu. Ubhuti wami udlisiwe. Okay, ake ngiqaleni. Ngomhla ka-25 bewukhisimusi. Mhla ka-26 fine, family ntontoni, Boxing Day, you call it family time, my family day, whatever. Asikesi ubhuti wami nengane eziwu-4. Right, nengane eziwu-4 noma wey'ngane zakhe. Mesabe okay fine, ake ngingaloyo ngiyale nayo because akuhlangene lokho. Uma wengane zakhe wey'ngane eziwu-4 ufikile, uhlala phi? Uhlala eThekwini. Wafika eze la ekhaya, eze kumuntu wakhe, elethe iy'ngane, wangabe sahamba-ke. Okay-ke asihlangene singene lapho. Mhla ka-26 kuphekwe kube mnandi. Ugaya akekho, uye emajideni. Uhambile uyovakashela abangani bakhe. Uthe uma ebuya afice ipleti lakhe selisekamereni adle. Nama wey'ngane, iy'ngane zisendlini enkulu. Adle asuthe ubhuti. Uthe nje ethi uyacambalala kancane, sisho isisu, kusho kube khona into ethi mayichaza. Uthi kube khona into ethi ezendlini enkulu. Endlini enkulu khona bani? Khona abantu abadala phela. So uma unenkinga uhlala kwi-OB, uma unenkinga uzongena ngaphakathi endlini enkulu ngobani? Kufanele uthole usizo lapho. Mayefika uthi ngilunywa isisu, uhamba engathi ubeseguqa or ubesegaqa, whatever you call it, but ubengasahambi ngey'nyawo. Uthi kubuhlungu isisu, siyangiluma, khona into eloku inyuka la. Akaqedanga wayibuyisa, ubuyisa ngezansi, ubuyisa ngenhla, kusho ngapha, kusho ngapha, kusho phambi kwethu. Waphela umuntu, waphela. Kwakhulunywa nje ukuthi nje manje umphefumulo uyaphela. Hayibo, kuyamenyezwa-ke manje, kuyamenyezwa. Tholakala usizo, kwenzakalani? Uma wey'ngane zakhe, lo onathi la manje uyakhala, uvuka isimaye maye. Uyakhala, ekhaleni kwakhe uthe esuka bethi ngicane nimphuzise ubisi uzoba right. Simphuzise ubisi uzoba right. Mase ngimbuze-ke mina-ke sisi wami omdala, simphuzise ubisi kanti udleni? Udla ukudla pho. Uma simphuzise ubisi izomsiza kanjani? Basho ukuthi lo muntu phela kukhona into ayidlile engahambisani naye. Ngiyacela ngicane nimphuze. Usethi loya muntu I think una-33 la, ulapho nje mncane kodwa 33 32 ulapho. Usiyasheka, ngicane nimphuzise ubisi, ngicane simhlale ebhampini-ke because uyasheka like ukubona untshontsha imali. Noma uma wenza into e-wrong, angazi uma yenza untshontsha imali usheka kanjani, but uma wenza into e-wrong mhlampe ngichaza kangcono because yabo. Simbuze yini kanti kwenzakaleni kusibanibani? Asho ukuthi usiyakhala because sonke siyakhala but yena uyakhala. Useyachaza ukuthi ngimfakele angazi uma ngithi ushave noma yini, but athi ngimfakele umuthi. Umuthi wani ntombazane? Umuthi wokuthi athande mina. Kanjani? Nini? Umuthini? Ulande siwubone. Awulanda ayibeke la. I think izinto eziwu-5 noma eziwu-5 6 lapho. Izinto futhi nje thathwe ngapha kwathiwa yabo.
umfakele idliso. Kushuthi-ke ubhuti wabantu lafike nje lathi mhlampe idlozi lithe noma mhlampe angazi wabangwa nezibike. Kwakhulunywa ukuthi okay, ngeke-ke alilokhu nje abantu abadala bathi ngeke aliphuze ubisi lolu olujarhile ngoba ubisi lizofika ngaphakathi ligijimise lento leyo. Sahamba saya esibhedlela, sahamba saya eklinikhi. Iklinikhi evulwayo like 24/7. Sahamba saya eklinikhi, masifika eklinikhi abamsizanga ngokutheni ngemjovo. I think imjovo mhlawumbe beku-3 ngapha, beku-3 ngapha. Sadluliselwa esibhedlela. Masifika esibhedlela singena ngombhede. Yabo ibhede le yakhona. Singena ngombhede. Bamxovele enye into-ke emnyama ngoba sesiyazi ukuthi kwenzakalani phela. Kusafani nokuthi bese uthi asimazi uvele sesiyazi ukuthi kwenzakalani. Bamxovela leyo nto leyo. Qeda umxovela leyo nto leyo, bamshaya ngemjovo, bamdlisa leyo nto. Waphinda ngenhla ngezazi, ngenhla ngezazi. Kwangathi liphumile-ke. Bathi usahleli-ke esibhedlela ngaphakathi. Yekani ukuthakatha amantombazane. Uma sekufike kuleso stage, angazi, yekani ukuthakatha ngoba lento ayenzile kubhuti wami, ubhuti wethu. Kushuthi ukube uthole umuntu wesifazane onobudlelwane or one-relationship nobhuti wethu, angamenzakalisa worse. Uzibonakalisile ukuthi uwumuntu ongabulala, umuntu ongadestroya. Guys, angikhathela nje akunayo ngisho i-energy. Engizama ukuthi nje ngindlulisele kuyona, yekani ukuthakatha. Yekani ukuthakatha. Imagine-ke uma ephuma esibhedlela, asazi kwenzakalani. Asazi. And nje engikwaziyo mina ngingeneke. Whatever he decide ukuthi uzoyenza ngaye, angingene. As long as ngizomthinta ngesandla sakhe. Uma ukuthi bayahlukana, ngihlangene. Uma ukuthi angazi. Cabanga manje sekusokonakeleke. Cabanga ukuthi usawuphinda namphakele. Usawuphinda nakudla ukudla okuphekwa uyena. Usawuphindeni amthembe. Usawuphindeni ayithathe into esesandleni sakhe. Uzolala kanjani eceleni kwakhe? Wazi. Yekani ukuthakatha guys, ngoba lo muntu wesifazane okwazi ukwenza kanje, shuthi ibona laba abenza abantu besifazane babole ngaphansi, omunye aphume impethu, omunye abe nesidina, omunye. Yekani, yanyanyisa nje leyo nto, yanyanyisa. Hayibo. Hello Mzansi, welcome to Mgosi Wasemzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Yo guys, nangisisuqoqa indzaba uqoqa story sabhuti wakhe ukuthi bamdlisile bhuti wakhe wagula owaphalaza wahuda angasakhoni lutho umuntu sebambona ukuthi nangumphefumulo uyaphuma waze waconfessa baby mama ukuthi nguye lamfakele izidliso kokuthi athanze yena yedwa. I really don't understand why bafati mantombazane rather lo yamanqane guys. Why? Like it really doesn't make sense because umuntu makaqala ukuthanze ungakamdlisi mase umdlisa usuke sokwendelani lokho. Nakhona uma ubona ukuthi umuntu akasakuthanzi ngalendlela wena ufuna kuthanze ngakhona umshingana awamkeli ngani ukuthi umuntu akasafuni sofuna kwenda umuntu manje yalo abe ipuppet yakho abe robot alalele wena dansele sakho sigince. And you girls even forget ukuthi kunalabanye abantu labangadliswa sidalo umuntu uthi yamdlisa agula afe vele kungendeke lo ufuna kona wena because what. Hey guys, into balabatenta go for uthando. People are really desperate out there bangenda noma ngabe yini. Please do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.